ukuba sihambele ifundazwe siyobonga abantu ngoba kufanele sibabonge ngoba lokho esikwenzile akaze kwenziwe kunoma yiliphi izwe wonke amazwe phelele noma la eAfrika naphi uyaqala alikho iqembu lake lavela ngenyanga ey'nhlanu kuyaqala lokho kusho ukuthi besikhuluma iqiniso futhi siyazi ukuthi besithini nabantu bakithi bayakwazi lokho lento kuthiwa ingqophamlando asisoze-ke sihlehla ngike ngizokuthiwa khona abanye abantu bathi uma sikwenze njani sizothini-ke masikunje empini usempini nosempini siyazi nabo bayazi ukuthi ithina nemali ebesibala okuningi okokhetho amavoti ethu bayazi kahle kodwa ngoba abanye abantu bathanda ukubusa benganokuthi babuselane baze benza into esimanga bafana nabantu bokuqhamuka isitha ngale sinihlasela nani ngala bese nivele nithi hayi khumu asihlanganeni bahlangane nezitha manje lezi besilwa nazo kwafa abantu bakithi bangena emajele kwenzeka konke namhlanje labantu bahlangane nazo namhlanje ubone sebenza bahlangane nazo kabizi into ongazi ukuthi yini uyaziwa abafundile kuphela ngithanda uwinile ukhetho uwine uthatha amavoti abantu hambe uhlangana namabhunu abantu ababulala abantu abamnyama ayikho baba as a result ukuthi benze njalo bazibangele ukuthi ulwe bona bodwa ke manje bendabela umbabedelana njengoba bedelana ngelento phakathi lo mama umlungu uyabatshela ukuthi hey ngifundanga ngishincwadi le ngeke ngisayina ubazi nomsebenzi bese bethi bona baphethiswa baphathiswa ubugebengu lokhu isikalo lesi unyawo lokuqala olesibili kufuneka sithathe ngalo lukhetho oluzayo kuleya unyaka ozayo kufuneka sikothule yonke into yogovernment government wasemakhaya sishanele nje wonke sifika kuleya khetho sibe sesihambela sodwa akufanele-ke kube khona ukuthi manje sekwenzekani sisempini sibheka phambili kodwa-ke sizokusho sikuphelelise uma sesibonga ngoba siyofisa ukunibonga ngoba nabonisa ubuqhawe ofana nobuqhawe boshaka nocetshayo ngisho ukuthi ningakhathazeki sengithi angithinte nje kancane ngoba nakho sesila angikwazanga ukufika la ngenkathi ngikhankasa ngoba nangigijima lonke izwe leli sengijabulela nje ukuthi kanti baphelele kangaka ngiyangibonga phela kodwa bompela nibonakalise ukuthi niyinzalo yamakhaya kulungile-ke angibonge okwami bekubonga nje sengithi angithinte nje uma ngibona la ngoba ngisususile kodwa siyanibonga nonke sibonga kakhulu obishop nabefundisi ngokusikhulekela ngoba bekhulekela ukuthi sibe yilento esiyiyo siwini iy'ngilozi zabezo kufanele ukuthi-ke ngathi bathandaza kaningi manje bathandaza ekuseni bathandaza emini bathandaza ntambama bathandaza phakathi kwamabili ukuze siphumelele. Ngiyabonga bakwethu, ngijabula nje ukuba nani kulesikhathi. Jabula abazukulu bami badla ngizobabona kahle namhlanje.
inesikhathi ngibonge ukuthi ngize ngabakhona la bonge kakhulu ukuthi ndodana ngaso sonke isikhathi awukhohlwa ukufika ekhaya uzobika kanye nodadewethu njalo nje ngizofika njalo manje mhlawumbe sokufika nasekuseni nje ngithi ngizivuke ekhaya kodwa ngifuna ukuzophuza ikhofi noma itiye oyimnandi. Ngiyabonga ke bakwethu, angifuni ukuthi nami ngithathe isikhathi ngoba ilanga seliyoshona kimina-ke noma ngabe kuthiwa sekuntambama ngijabulela nje ukunibona ngoba kulokhu kunginikeza isibindi ukuthi hayi sisazoyinqoba. Ngiyabonga kakhulu, sophinde sibonane, sobonana njalo manje. Ngiyafisa-ke ukuthi sihambe siyoqedela umsebenzi namhlanje. Ngiyabonga mphathi wehlelo. Siyabonga Msholozi. Lethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hawlethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hawlethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hawlethu mshene wami, mshene wami, umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hayi wenu yangibambezela umshene wami, mshene wami, umshene wami we baba. Hayi wena obuye enkantolo ngeke siye ubufakazi bungakapheleli ngoba kuningi abakwenzile. Ngifuna ukugcwalisa nje leyo ngxenye baba. Siyabonga. Amandla wethu ningahambe nithatha yonke information engekho. Yebo nanti yangempela ama comrades. Yebo siyabonga commanders, siyabonga comrades. Iyodwa command iqhamuka enkandla mayiqhamuka kwenye indawo kuyona, mayiqhamuka eMelika yenye leyo kuyona le yethu. Thina yethu siyazi iqhamuka phi command. Kunomndeni ekuthiwa uzombathisa umndeni wakaNhlangase osontsika. Into engifuna ukisho ukuthi amacala kade kunencwadi ekade ibhalwe yithina iMK, kwase kuba khona amaqembu lawa ahamba nathi asefaka ama signature awo ukuthi into esiyibhalile ayavumelana nawo. So kwase kuthiwa ke iqembu leqembu alibhale isimangalo salo. Kwa ukuthi ke lencwadi le collective siyayi-withdrawa yona, kuhamba isikhalo nesikhalo iqembu neqembu. Yilo withdrawa okunjalo ama comrades. Ba comrades ngiyafisa nje ukuthi singadukiswa abanye abantu nge-information wrong. Abazikhulumele nje into zabo thina sazokwethu. Uma ke sijaha unogwaja, uma kuvuka uqamu asihlangene noqamu thina. Sijaha unogwaja thina. Uqamu owabo laba abanye. Wenu uma kukhona ubaba Msholozi noma bekuthiwa ucomrade esomfihla kade engekho active. Yebo. Lo ngifuna ukuqalisa into encane nje bafowethu. Enye yezinto enza ukuthi sithi sisalohoxisa kancane icala. Ubufakazi esesibutholile bungangendlovu. Waba manje kufuneke konke lokho abameli bakubhale phansi, kanti laba bese bethi aliphele khona manje wabafisa ukuthi lawo maqinisa angaqhamuki. Ngiyagcwalisela la kusho khona ucomrade liyeza icala, ayikho indawo lapho khona abangarobhanga khona. Siphethe ubufakazi manje, hayi ukuthi uma silihoxisa sithi liphele.